Hello everyone, welcome to Bamba Taka Manguza TV. I'm here to update you of what was happening on Umkhokha the case wayizolo ngolwesine mhla ka-2 January. Usibusiso ubuza uMaphalala ukuthi ubuye kanjani ngoba yena bengakamkhululi, amtshela ukuthi akekho benamandla okumbuyisa ngaphandle komoya wasendulo, esho khona ukuthi unamandla okudlula abathakathi. Washo khona ukuthi umoya obumnyama omkhungethe usibusiso kusukela ekhanda lakhe kuya phansi ezinyaweni. Manzimande ubonga ukubuya kukaSiphamandla noma busentabeni. Basho khona ukuthi yonke into ihambe kahle, umthembu mukhulu futhi ufanelwe. Base basho ukuthi usayisiqalo sokusebenza lesi. Basho khona uMabusi ukuthi akakukholwa ukuthi uSibusiso engenza into enjenganalena while ubaba wakhe eyindoda elungile. uSibusiso bakithi uzama ukubuyisela ubaba wakhe lapho kade ekhona. Esho khona ukuthi bengakamkhululi. Washo uMaphalala ukuthi uhlezi ekwenza kumlungela kodwa hhayi namhlanje. Esho bakithi uSibusiso ukuthi buyela emuva Maphalala ephethe kuyisiphambano esandleni. Washo noMaphalala ukuthi hhayi namhlanje. Washo uMaphalala ukuthi amandla anawo manje angaphezulu kwabathakathi. Usebenzele bakithi ugqugquzela lento yakhe yamalobola ukuze akwazi ukuba indoda ehloniphekayo naye njengamanye amadoda. Washo ubaba omncane ukuthi akaze ayibone indoda ephuthuma kangaka ukushadelwa. Washo ukuthi uzomtshela uma sebeyikhiphile idate. Uzisebenzele washo ukuthi ufisa engathi ngabe kungaba iviki elilandelayo. uMaphalala bakithi uzalelwa inja endlini nango futhi uSibusiso esithi ufuna ukukhuluma. Bambuza uMaphalala ukuthi imbudane yiphi lena efuna ukuyikhuluma. Wazibuzela bakithi uSibusiso ukuthi njengoba ubaba wakhe esebuyile nje enamandla okudlula yena uzomgxosha yini lapha kubo. Hhayi wayihlaba wayihlikiza uMaphalala leyo wathi ngeke nje amkhiphe ekhaya lakhe. Bonke obumnyama obumkhungethe uzohlanza yena self. Esho khona ukuthi uSibusiso ubaba wakhe akamazi. Wathi nje ngesikhathi edingisiwe umuzi wakhe wawukhungethwe umoya obumnyama okungeke akuvume lokho ukuthi amadimoni abe phezu komuzi wakhe futhi ngeke ahambe yedwa ukuphakamisa igama likaMthembu. noSibusiso uzobe ehamba naye beshumayela ivangeli likaMthembu. Futhi uSibusiso uzoze atshele nalabo abanomoya omubi ukuthi abamlandele. Usebenzele ujabule kakhulu ngomshado wakhe ngoba nosisi wakhe useyavuma ukuthi baqhubeke nontombi. Washo khona uManzimande ukuthi kushuthi njengoba esevumile nje kushuthi ngeke esaphuza utshwala futhi ahambe ebusuku engabuye endlini. Wavuma bakithi usebenzele ngenxa yenjabulo. Washo uManzimande ukuthi kumele ahambe nesonto ngoba abantu besifazane bayabathanda abantu abahamba isonto. Hhayi wayihlaba wayihlikiza leyo usebenzele. uSifociwe utshela umkhandlu ukuthi uPhalala ubuyile. Wajabula bakithi umkhandlu base basho khona ukuthi ulwazi kumele abe umholi wamakhosana ngoba uyena oyisibonelo esihle. Basho khona ukuthi akawathandi amantombazane kanti ababuzanga elangeni likhulu oluzayo. uMazungu ubuyela kwakhe ngoba umnyeni wakhe usebuyile futhi unethemba lokuthi uzomvikela. Wathi uSibusiso ethi ukhuluma noma wakho asho phezulu uMaphalala ukuthi hlukana nonkosikazi wami. Washo uMazungu ukuthi lo mfana uyamsaba ngoba uzobabulala. uMaphalala nomkakhe bayakhuleka bakithi egumbini lokulala. Bakhulekela ikhaya labo elikhungathwe imimoya emibi. Kanti kuzongena udodana wabo ezokhuleka kanye nabo avele asho phezulu okudlula ubaba wakhe uSibusiso. Ngiyayibamba lana ungakhohlwa ukucinezela notification bell nokusubscribe noma ushiye umbono wakho. Bye.